Ngokuzomtshela namhlanje usisi wakho uthandana nendoda yakho futhi mengathi kuhlukana nayo nje Hey, ngeke kube lula ukuthi ngihlukane naye. Ngoba nami sengihlukene nobaba wengane yami. Ngihlukane naye ngenxa yokuthi bese ngithanda kakhulu yena. Ungiphethe kahle nje angishodi indawo yonke into engiyidingayo uyangenzela nasothandweni nje. Usutha yonke indawo akukho la ulamba khona. Akukho shame. Ngabe nginamanga. Yebo sisi indoda yakho ngithandana nayo nje sesinesikhathi iyangithanda nami ngiyayithanda nje iyanginelisa ngayo yonke indlela ongayicabanga. Ngicela ukuthi ungixolele dadewethu, hayi ngoba ngiqonda ukukudelela yini, but hayi akwazi sisukuqhamuka sokuthi wena ngikuxolele kwasekuqaleni nikwenza lokho awukwenzanga nekuqaleni ngoba uthi wena isikhathi singangonyaka ima ungifonela manje. Ngibingelele mbukeli weVumani Film lokukhuluma uVumani waleke kwamhlabele ngana uswani madoda le phansi manguzi thwe kakhulu nibuye egcini kodwa ke asikho lapho. Siswami ngibingelele nje siyabonga ukuthi sibe nawe. Ungakubingelela umbukeli usho ukuthi yini ekubeka la kwiVumani Film. Sanibona nimalalele emakhaya nababukeli. Igama lami nguNdo wakaZulu Sibongo. Ngisuka emakhaya kwaNongoma. Kodwa kwamanje ngiseThekwini ngila eMlazi kwaVi. Siswami ungakutshela ababukeli ukuthi yini into ekubeka la njengamanje ngokuhlalela lesihlalo. Into engilese la kwaVuma bengifuna ukuzoconfessa kusisi wami ngento engayiqhinga ngiyenzile kodwa engasakwazi ukuyivimba angisakwazi ukuyicontrol. Usisi wami engimlamayo umdala kunami. Yeah. Kwenzakalani? Okay, kusho ukuthi usisi wami bekazoshada 2 years back. Bekazoshada. So uma ezoshada usisi wami isikhathi esiningi bengabi naso isikhathi sokuhlala ekhaya. Bebevele sebehlala bobabili nomkhwenyana. So benokujwayela ukuthi mina angibize ngizomsiza nje uneyingane nabantwana bawu3. So umsebenzi wakhe nezitaka zenzayo ama preparation okulungiselela umshado unokubhuka ahambe mhlawumbe for a month or for 2 weeks alungiselela izinto nje zakhe nezinto zakhe zebusiness vele business lakhe liyamhambisa isikhathi esiningi. So ubejwayela ukungibiza ke athi ena ngizomsiza vele cause nami usisi wami nami bengiyaye ngithanda ukuphuma nje ngishawa umoya cause nami ngiyadinga ukushawa umoya emakhaya. Usuka busoka Nongoma? Ngisuka kaNongoma. So ngifike ke la eThekwini ngihlale ke ahamba usisi azabuye mangisele ngisala nezingane zakhe ngisala noSibari. Uyamsiza einganeni lapha ngizenzela yonke into ngiyazilungiselela amazi esikoleni ngiyapheka ngiyaklina la endlini cause bengekho umuntu osiza futhi nami bengenayo inkinga nokumsiza cause usisi wami vele. Uthe usamsiza ugcine sekwenzakalani kusisi wakho? Ngithe ngisamsiza usisi angazi ukuthi ngizoyiqala ngiyibeke kanjani but angazi noma bebe nezinkinga yini kodwa at the same time bebezoshada kulowo nyaka lo. So ngithe isikhathi esiningi mayengekho kunezinto nje ebezike zenzeke ngiqale ngingayinothisi ngingayitshela ukuthi into nje enatural but kuhamba isikhathi. Ngifuna uyibeke nje ngembaba ukuthi izinto eziserious izinto enjani yabona. Okay, kusho ukuthi one day nje bengenzela uSibari bekade efanele ongena night emsebenzini ngimlungisela ke isikhaftini and everything nje ngimlungisela khona. So usisi wami beka engathanda ukuthi ngingene ngiyomlungisela ekamereni izinto engimenzela zona ngigcina ekitchen nje everything makhona into afuna ngimayinele yona uyanginika. So uSibari bese nokuthi angibize ekamereni
angizomayinela ngisimanga sizokwenzela ngaphandle esaya kunenkinga Sibari vele sengiyaphuthuma hayibo avana avule nje bathroom yabo ngale ngingazi ukuthi ngizoyenza njani avule one day wavule bathroom engaqhukile ephuma ebathroom eqeda ukugeza ngashawa uvalo nami ngathi hayi ngasi mangishawa amahloni ngisi ngijaha ukuhamba athi uSibari hayi khuleka Sibari vele ayikho into ongayazi oyibonile lokho okubonile nje thatha ngathi awukubonanga ayiqhubekela uSibari kube ngathi akwenzakalanga lusa ageze enze yonke into agqoke so mina maye ngibizile mhlawumbe uthothi bengizothatha into okufanele ngiayini or bengizomlethela isikhafuthini noma ngizothatha isikhwama sakhe ngizomfakela izinto zakhe azohamba naze nje izinto ekanjalo kwaya ke uSibari ke bese engasho mangabe ezoshintsha ama shift akhe ayashintsha phakathi nesonto ngigcine ngawa understand futhi nami ingani nakhe sinye isikhathi ngiyitshela uSibari usemsebenzini kade uSibari akeze ukungena ngaleso sikhathi mina ngilala ngedwa ke neingane zinekamera lazo nami ngene kamera lami bengivakashile ngiyezwa nje umuntu esekhona ke endlini ngangazi ukuthi muthi endlini yonke noma ekamereni lakho erumini lami bengilele kulona mase khona kwenzakalani lapho ngabe mhlawumbe khona into eyenze ngathuka ke mina ngathi Sibari wathi ena sakhuluma ke nje wakhuluma wathi yena uSibari usekhathele ukubekezela usenemizwa nami nje isikhathi sesiside kakhulu senzeka so akazi ukuthi yenze njani akazi noma amtshene usisi wami usecabanga yena ngisho ukumisa umshado ngoba manje usenemizwa yami ayi ngisuke ke nami ngithi mina ayisibari kanjani manje ngoba phela usisi uyabo uzophatheka kanjani kuzoba nasekhaya kuzoba ngathi umina osuke emakhaya wazofuna indoda kasisi uyabo kodwa ke ayisakhuluma ke ayikho into eyenzakala ngalelo langa kodwa emva kokuhamba kwesikhathi nami ngicine sengizizwa senginayo imizwa yakhe uSibari nami angazi kanjani because usisi wami umuntu onganaki isikhathi esiningi yabo akanaki ngisho ukukhuluma emayikhuluma noSibari ubuye ekhulume kabi phambi kwami uyabo nami ngicine sengina kumzwela uSibari umuntu ophansi and umuntu ongeke uzukhola ukuthi uyenzile into mangabe yenzile yabo so usisi wami umuntu ke umvana khulume nje kabi ngendlela yokuthi nami ngize ngicine sengibona ukuthi hayi ngathi kudlalwa ngoSibari la angazi noma usuke bekhona into ade beyibangile noma suke indlela abajwayele ukukhuluma ngayo yini so nami ngize ngicine senginemizwa ke ngoSibari because ngisuke ngimzwela kwahamba kuSibari akhulume nami athi uyayibona ke into engikutshena ngayo ukuthi ngiphila ngaphansi kwalesimo la ekhaya so nami ngagcina senginemizwa ke yaqala kanjalo ke imizwa yami noSibari njengamanje nje siyathandana and ngidinga ukuconfessa kusisi wami ngimcele angixolele angazi ukuthi yena uzothatha siphi isinqumo kodwa mina ngidinga umazisi manje ufuna ukuthi uyiyeke yini indoda kasisi wakho noma manje uzoqhubeka nayo angazi angeke ngize ngisho ukuthi ngifuna ukuthi ngiyeke cause nayo yabo ngoba ngila umuntu ongazi usisi wami but yona ngiyitshenile cause ngithe mangithi ngiyayitshena ukuthi asibize imeeting simtshene sisobabili yathi ayi ngeke izikwazi ukusho kanjalo kungcono senze ngenye indlela and futhi ithi yona akuvele ngami akafuni ukuthi kuvele ngaye so nami angazi noma i-decision e-right engiyithathile yokuza lapha sengibone abakavuma kuyibona abantu abangakwazi ukungisiza ukuthi ngikwazi ukuconfessa kusisi wami because ngiyasaba ukuconfessa mangabe nginayo sobabili endlini uyazi nawe mangabe nilamana mhlawumbe kukhona into engingazwani naye ngagcina senilimazana mhlawumbe manje nobabili kungcono mangekho eduze kwakhe babukeli beVumani Film thina singena ngapha siphume ngapha yabona kodwa indaba isuke sisobala okwezinqaze engeke ishiwe siswami khona umbuzo engiyibuza wona la awucabanga mhlawumbe usisi wakho uzobona ngazi ukuthi umjikelo umbetrayile yabo
ya yena uzocabanga kanjalo ngoba vele ngusisi wakhe ungithembile kakhulu kodwa mina angiboni ukuthi ikhonto errong engiyenzile ngoba uyena usisi owenza ukuthi igcine kuze kube kanje uyena ubengayihloniphi indoda yakhe ekhuluma noma kanjani nendoda yakhe and ubengakhethi ukuthi kuphambi kwethu or kuphambi kweingane yabo kube bekuyinto mhlawumbe besime beyenzele ekamereni befike ngala kuthina kube right so angiboni mina ukuthi khona into errong engiyenzile angiboni. Siswami mhlawumbe umbukeli lapho uyayibuza ukuthi indaba wena usisi wakho ngalesikhathi kwenzeka nje ungamthiphisanga ukuthi hayi sisiyenza ushintsha ukwenza noma mhlawumbe nawe inhliziyo yayisivele inemizwa eminingi. Cha phela uSibari yena umuntu nje wesilisa obukekayo othandekayo nje kodwa uma ungakazi ukucabange okubi ngeke vele uzowenza leso but if sokukhona izinto ezenzakalayo izinto akazenzayo ukukhombisa ukuthi unemizwa ngawe uzogcina nawe umthanda because vele umuntu nje othandekayo ngisho nawe umbona nje uzombona ukuthi nje hayi indoda. Ngabe mhlambe imali uyakudedelela la emalini? Hayi ngeke ngiqamba manga uyanginikeza abandla imali ave ngiphi imali and enye into futhi mhlambe engasi bibuyibe nomthelela usisi wami bekangibiza ethi ngizogada ingane ngizomsiza ngingamind kodwa usisi wami bekanga akaphani imali angazi noma ngithi aka appreciate nje kuvane kube ngathi nje yonke into ubumenzela for free engacabanga ukuthi nami phela at the end of the day ngimdala ngiyadinga ukuthi thank you nje uhamba wodwa kwesinye isikhathi awusizi yabo so kwesinye isikhathi uSibari beyengenelele lapho ebona ukuthi usisi wami anginikanga imali angiphi imali and nami ebuye ngiphi imali enkulu ngize ngisayi Sibari hayi ngase inkulu kakhulu asayikhuleka ayinami gcina ngiyibonela ukuthi hayi ngeke ngize ngikwazi ukunqaba imali. Ngabe mhlawumbe uSibari yini wakuthembisa yona wakuthembisa umshado mhlawumbe yini wakuthembisa yona nje nikhuluma? uSibari noma ekhuluma ngiyazi ukuthi uyamthanda usisi wami kakhulu uma wengane zakhe vele umfazi wakhe futhi kodwa akajabulile ethe engajabulile enjalo unokusola ukuthi usisi unabanye abantu angazi ngeke ngize kuqhamuke ngakumina because kuzoba ngazi yabo kodwa uSibari mayekhuluma unokuthi usisi uyachitha so lama meeting wakhe kawahambayo for 2 weeks baniba so ubuya ngamthole efonini izinto ekanjalo nje bengatholani beze bexhumane ngoba esebuyile sela engaboni ngisho ukuthi beyepha ngamkhombisi ngisho iproof nje evident like ithombe lapha desikhona bekukanje so ugcine ngakholwa kwesinye isikhathi ukuthi beyikhona ngempela le trip noma bekuyinto nje. So ngoba uzomtshela namhlanje usisi wakho uthandana nendoda yakho futhi mina ngathi kuhlukana nayo nje hey ngeke kube lula ukuthi ngihlukane naye ngoba nami sengihlukene nobaba wengane yami ngihlukane naye ngenxa yokuthi bese ngithanda kakhulu yena ungiphethe kahle nje angishoti indawo yonke into engiyidingayo uyangenzela nasothandweni nje usutha yonke indawo akukho la olamba khona akukho shame kabe nginamanga shuthi uyawina ubani isibongo sakho ubafo uSibari wakho ubhebu wakho owakachiyi isibongo wakachiyi babukeli Nkosi yami hayi sisami ngiyakuzwa awucabanga mhlawumbe emphakathini bazokubuka ngenye indlela umzali wenu uma wenu ukephi ngabe nizala umama oyedwa noma ubaba oyedwa? Sizala umama oyedwa nobaba oyedwa kodwa ubaba sewashona sokusela uma ngiyazi ukuthi uma uzophoxeka kakhulu noma uma kungayena umuntu okhonze ukubuka nje but ngiyazi ukuthi izogcina ifikile ke nangosisi futhi vele uzomazisa kusazoba ne-family meeting kusazoba nje vele ngiyazi ukuthi imini umuntu ozoba mubi ekhaya kodwa ke nami angikwazi ukuyisiza ngoba senginemizwa
futhi sokukuningi okwenzakalile phakathi kwami naye. Yabo kube kuswa bekuyinto esaqala kungakafika kwezinye indawo mhlawumbe bengayiki. Kodwa nje manje sokunzima sengiyamthanda. Ngiyamthanda. Babukeli, niyezwa ukuthi inkulumo kahle kahle ithi Thembitshe, angazi noma ngisho kahle kodwa angikabi angisho kabi ukuthi hey akuona wonke umuntu kumele ubheke lapho la ukhona ukuthi uphila nobani benzani mhlambe kuwena yabona hey kusemhlabeni la ziyenzeka ziyabuya kodwa thina singena ngapha ke siphume ngapha ne umuntu usuka selazi iqiniso. Siswami ngiyakucela nje ngicela ungifakele inamba la inamba kasisi wakho inamba kasisi wakho yonke indlela idlula la ufika la ekhaya yonke indlela idlula la efonini idlula la yonke indlela idlula la idlulela abanye bayombona abanye bafisa ukumbona abanye bayothethelelwa izono zabo. Okay, ubani igama lakhe? Zama. Afale to loudspeaker. Hello? Yebo, uyaphila sisi? Ngiyaphila bro. Yebo, ukhuluma noVumani la from iVumani Film. Ngabe ngikhuluma noZama, right? Yebo bro. Nginosisi wakho la, usisi wakho uthi ucela ukukhuluma nawe Nkosi yami. Yebo. Khona ufuna ukutshela kona uzothi umlalele nje umuzwa ne. Yebo. Sawona sisi. Yebo sisi njani? Ngiyaphila ukhuluma noNdo. Yasho. Yebo. Kunento la ebengifisa ukukwazisa yona. Nengifisa ukuxolisa kuyona ngoba ngiyazi ukuthi akuyona into ozoyithatha kahle. Yebo ngilalela. Kusho sisi kunento esithe ukuthatha isikhathi yenzekala phakathi kwami noSibari. Into ebengifisa ukuthi ngikwazise yona namhlanje. Sisi, uma ngilindele. Mina noSibari sesebudlelwaneni obunye. Sesiyathandana. Niyathandana? Yebo. Uphela nini leyo sisi? Sizoqeda unyaka wesibili manje. Eside kangaka Nkosi yami. Ngipaquza ngidonsa nzima kanti ngidonsiswa nguwe. Ayikho into engiye ngayenza ekwenza ukuthi udonse ngomzima. Angikaze ngize ngikuhlukumeze kodwa bengifisa ukwazi ukuthi le ntombazane le akahleze ekhuluma ngayo ukuthi usebudlelwaneni nayo imina usisi wakho. Kumele ukuthi umuntu ngamethembi angisoze ngakothemba impilo yami yonke. Ngihlukumezile. Angifuni nje ukungasho, angifuni ukungasho ngihlukumezile. So yena uSibari wakho uma ukhuluma naye ke wathini kwasekuqaleni niqala lento? Ngesikhathi siqala wayithe into esizoyifihla. Kodwa ifihlela isikhathi esingakanani? Ngesikhathi siqala sasingazi ukuthi kuzogcina kuyinto eserious ngalendlela. Sasitshena ukuthi siyazenzela nje siyadlala. Kwagcina ke sokunemizwa phakathi ngoba nami ngesikhathi iqala bengenayo imizwa yakhe but sengiyezwa manje ukuthi ngiyamthanda sengimbona njengendoda yami okufanele ngisho. Bekungayona into yokudlala sisileyo bekungayona into yokudlala into yothandwa nje akuyona into yokudlala ngoba uzodlala egcineni kugcine kuze kube ngiyo. Abantu kuyimanje uyangifonela ungitshela ngalezo zinto lezo entweni okudala ngiyisola ngawe naye kanti ngisola into okuyiyo vele. Ngicela ukuthi usise ngixolele bengifuna ukuthi lento ayizwe ngami engakayizwa ngomunye umuntu. Hayi yabona nje
Safana nokuthi angikayizwa loo nto leyo. Akwazi sisi ukuqhamuka suthi wena ngikuxolele. Kwasekuqaleni nikwenza lokho awukwenzanga nekuqaleni ngoba uthi wena isikhathi singangonyaka. Ima ungifonela manje. Noma iminyaka uthi unyaka noma iminyaka emibili khona lokho kodwa nje lento ishoyo angayizwa kahle angayizwa nje kahle ngifuna ukukhulunywa ngoba angizwa lento yakhe angizwa yebo ngiyaxolisa sisi ngiyazi ukuthi kubhlungu kodwa kufanele lolo xolo nje lulodwa kusekungichwenza angilwamukeli nje ngoba sekuqalena nibanga neqiniso nethuno sibaro wakho kakhulukazi nguwe kodwa futhi ongidelela uyangichwenza nje angazi ukuthi ngathini kodwa khona injalo nje lento hayi ngiyabonga ukuzwa lokho sisi ngicabanga ukuthi sophinde sibe nasisikhathi sokuthi sikhulume into ebingenze ngibhalele la kwaVuma ukuthi bengifuna bengisize ngikwazi ukukhuluma nawe ngikutshela iqiniso uqala ungakazwa ngabantu base babakhulumayo ngiyazi ukuthi ngila eThekwini ngilethwa wena so kodwa ekhambeni wesikhathi nami ngathola umsebenzi kahle lo engiwutholile ngawutholelwa yena uSibari ngoba engasafuni ngibuyele ekhaya ukungabuyela emakhaya shothi benifihle yona lemfihle osungizwisa yona namhlanje ngiyaxolisa sisi uxolo lwakho akusebenzi la kimi angidusebenzisi nje soze futhi ngakuxolela Hey sisi ngiyafisa ukuthi lento nikhulume whatever okwenzayo ngicela ukuthi kungabe ukuthi mhlambe ugcine suboshwa ubulala umuntu wenza kabi ucabangele wena nezingane zakho nomndeni wakho yabona hayi inqumo engizoyithatha futhi akekho ozongitshela ukuthi ngenzeni ngazo ngiyakuzwa sisi wami hayi siyabonga sisube right amen uzwakala ediniwe usisi wakho and udiniwe nami ngiyamuzwa sengihluleka ngisho ukukhuluma naye ngiyezwa ukuthi hayi ubusazoshuba azoshuba indoda uyibona uyiyeka ayona ngeke ngize ngikwazi ukuyiyeka bandla sekungaba iyona ke kodwa nje ngendlela engiyazi ngayo angiboni futhi naye ukuthi kuzoba lula ukuthi sihlukane into yami naye nje isaya phambili sesingamaneke sibe sobabili ubabukele niyabona inhliziyo ifuna lokho ekufunayo siyabonga kakhulu siyanithanda la nekhona amen